Abantu abaningi okuhlanganisa nosaziwayo bathi baya emcimbini kaGcina namuhla eMpumalanga obizwa ngakhabo Gcina Street Bash. UGcina uthi lo mcimbi ubewuhlele yena kanye nomngani wakhe uSnethemba ngenhloso yokubungaza ukuphasa kwabo kokuphela konyaka. Uveze ukuthi ekuqaleni bebecabanga ukuthi kuzoba umcimbi omncane kodwa ngenxa yokwesekwa okukhulu ngabantu abaningi umcimbi usukhule kakhulu. Ngenxa yobukhulu bawo usuhlelelwe ukuthi ubanjelwe emagrawundini njengoba kulindeleke inqwaba yabantu ngakhabo Gcina. UGcina unxusa umphakathi ukuba uphume ngobuningi bawo uzosaphotha lo mcimbi ngakhabo Gcina Street Bash. Ngoba ngathi kufana imali ikhokutha nje isiphithiphithi vele le nto sesiyibeka la ground ya right bafite imali ayithi kwasana ngani yathi security iqinile vele security tight ngibonge nje ukuthi thina sibalinde supporting bafite endeni le nto beyimpumelelo. Isambane News sibuya nazo sishisa.